Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele amanqambanqamba kuzokwenzeka kuThando Nesithembu ngosuku olulandelayo. Kuvezwe ukuthi uMakhumalo benomseleko bazoqhubeka-ke ngokungaboni ngaso linye. uMakhumalo uzosho nje kahle ukuthi heyi, mina nje asoze ngahambisana nawe Mseleko, futhi ngeke ngiphinde ngize ngizicompromise ngenxa yakho. I am done. Okuchaza khona-ke guys ukuthi yonke into uMseleko azama ukuyisho-ke ukumncenga uMakhumalo ukuthi phela abe involved ku-wife number 5, angeke aphinde ayingene uMakhumalo. Njengoba nje namhlanje kade impela nje kuxabene ububende phakathi kwabo bobabili bebanga le ndaba leyo yokuthi wathi uMakhumalo ingane kaSamkeya akusiyona-ke eyakaMseleko. Uchazile-ke uMakhumalo ukuthi akakaze yena akusho lokho, washo ukuthi-ke uMseleko uyena owathi iy'ngane zonke zakaMseleko kumele manje yithathe ama-DNA test mase seyizelwe, ngisho noma thiwa izalwa-ke abantu abamakhosikazi akhe. Manje-ke guys-ke ukungaboni ngaso linye kuloke kuqhubekile and usezuyasho uMakhumalo ukuthi she is done. Guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleko uzobe esebiza bonke-ke omama basekhaya, amakhosikazi akhe, awatshele-ke ukuthi namhlanje bazohamba bonke baye endaweni la kune-therapist khona ayiqashile ukuze phela bekwazi ukuthi bakhulume konke okungaphakathi ey'nhliziyweni zabo. Hhayi-ke uMakhumalo-ke uphinde futhi wakhombisa ukungajabuli nhlobo ukuthi bazobonana ne-therapist namhlanje, kanti-ke uma ngwabe ugunyulukile washo ukuthi nje hhayi cha impela akaboni ukuthi le session izoba yimpumelelo, ngathi bazophuma futhi bexabene, kuzoxabana abantu futhi. Kuyona impela-ke leyo session ene-therapist phakathi. Guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleko uzobe seyahamba-ke aye kuNdlunkulu umamkhulu uMacele ayomtshela phela ukuthi yonke lento ayenzayo-ke uyathemba ukuthi-ke kuzohamba kahle ngoba yona inhloso yakhe iyodwa, uzama ukwakha. uMacele-ke uphendulile-ke ngaleli gama athi uMseleko uzama ukwakha ngalo, washo ukuthi inkinga yakhe ukuthi wakha ngey'tini ezi-wrong. Shuthi kahle kahle ukwakha akusikho wrong, kodwa inkinga isey'tinini lezi akha ngazo uthi zi-wrong. Yo guys, asazi-ke ukuthi uchaza ukuthini-ke methi uMseleko wakha ngey'tini ey'-wrong, but-ke sizothola-ke ngosuku olulandelayo ukuthi konke lokhu kusho ukuthini. Aphela lapho-ke amanqampunqampu othando nesithembu. Ningakhohlwa-ke na ukulandela amazwibela azobe edlala nje khona ngosuku langakusasa. Ningakhohlwa na ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele